Kusho mina ngisenkandla, ngimile kwaColwane, ngifuna insizwa ezwayo. Yicilongo Yelele, yebonakale babhemu. Jambo lefele phuma lesakho, leyale mkasini yesiyoshaya babhemu. Yengabhale. Sinibingelwa buke beCwecwe Media. Igama lami uMlungelo, isibongo ngokwaZuma. La eduze kwami kunentokazi enhle kakhulu, mhlawumbe izosibingelela isibeke esithombeni ukuthi ubani wakwabani lo sisi omuhle kangaka nokuthi kwenzakalani namhlanje. Dadewethu, uyaphila? Ngiyaphila bhuti, njani? Ngiphilile mfethu. Igama ubani, isibongo okwabani, sikuphi la esikhona? Igama lami nguZama ngwaKamthethwa, indawo esikuyo sisesikhawini esigodini saseMabuyeni. Mfethu, sesifikile, siyabona kuhle kakhulu, intokazi ziyayithola, zinhle kakhulu. Wasibeke esithombeni, tshela umuntu obukele ukuthi kwenze njani, kwenzakani namhlanje. Oh, namhlanje kuzoqala umemulo njengamanje ngoba sigqokile nje, sigqokile umemulo. After that sizobuya sizogqokela umkhehlo. Ekhaya kuzobe kuqhubeka umembeso. Bese siyahamba sisicawini for umkhehlo, ukuyosina nokuchoma nani nani. Mfethu, athina amazwi akho nje ongabhekisa kubo bonke abantu abayingxenye ukuthi usuku lwanamhlanje lube lento eyiyona. Ngingacela nje ukudlulisa ukubonga kuwo wonke umuntu obeyingxenye yalo mcimbi no okwazile ukushiya bashiye into zabo ezibalulekile bazohlanganyela kanye nami. Ngidlulisa nje amazwi okubonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Insizwa yakwaGatsheni okuyiyona ebe imbangela ukuthi namhlanje kube nje, ngoba bungeke uzenzele wena kube nje. So athina amazwi akho owabhekise kuyena nokuthi umthembisani, ngoba leli isigaba esibalulekile empilweni lesi. Hayi, amazwi nami anginawo siyami ukuthi ngingabonga kanjani, ngithini, but nje ngiyabonga kakhulu akwenzile. Ngimthembisa nje ukuthi konke akufisayo ngizomenzela khona, nginamandla okukwenza ngizokwenza. Yes, ngiyabonga kakhulu. Out of 100% wothando, ithinto yakho? Yo, ngicabanga ukuthi sihamba 620 uma kwenzeka sivele siye libe ngaphezulu or i-1000 uma kwenzeka, 1000%. Mfowethu, zithini ifiso zakho kusukela manje othandweni lwenu nje, kusukela kuya phambili, mhlawumbe nanokuthi emndenini wakho ngeke ngezwe ukuthi uthi nibabili osisi, iy'nsizwa zimbili, mhlawumbe amazwi ongawabhekisa kubo, ngoba mhlawumbe phela akufanele into enhle igcine ngawe ekhaya? Oh, engingakusho nje ukuthi ngiyafisa ukuthi dadewethu angilandele naye ahambe ye kwakhe. Abafowethu bangene umakoti, uma naye akahlale nje phansi kuyaluze bona egcekeni. Umuzi ungapheli nje, bawuvuse bonke bobathathu njengoba bekhona. Na udadewethu ahambe-ke ye kwakhe, kuhlupho bengahluphi osikoni. No, siyabonga mfowethu ngesikhathi sakho. Ngizohlala nawe, ngiphile nawe kuze kufike ilanga lokugcina. Ngizohlala nawe, ngiphile nawe kuze kufike. Sinibingelele kababukeli beCwecwe, kuseyena-ke uMsholozi, sekhona-ke la eMabuyeni kwaMthethwa okunomcimbi khona womkhehlo futhi nomembeso. La eduze kwami-ke sesithole udade wabo kaSingaye okuyena umakoti. Uyaphila sesi? Yebo, siyaphila. Igama lakho ubani? Usichazele mhlawumbe ukuthi kwenzakani namhlanje. Igama lami nguFezile, isibongo Mthethwa. Namhlanje usuku lokukhula sisi wami, umkhehlo wakhe, ekhehlwa umyeni wakhe. Kuzoqala umemulo manje kuseni njengoba sigqokile, bese siyabuya sizogqokela umkhehlo, then bese kuqhubeka yonke into ke ngemva kwalokho. Nawe muhle kakhulu, ngiyakubona ukuthi cha, usuzilungisile, usuyicelile. Athini amazwi ongabhekisa kudadewenu njengoba usuku lwakhe olukhulu kangaka, umbone ukuthi naye uhappy? Ngithi nje ngikufisela umendo omuhle sisi wami, njengoba uhamba usuyogana, uyiphathe kahle emzini wakho, emzini nala uhloniphe umamezala wakho nomyeni wakho, naye umthobele ngisho kuthiwa wenzeni. Yonke into ngifisa ukuthi ngahamba kahle, qhubeke kwande nibe nemuzi wakho, yonke into ihambe kahle, qhubeke nibe ney'ngane futhi. Ngikufisela umendo omuhle sisi. Abazali basekhona? Yebo, sinoma kuphela. Mfethu, amazwi ongabhekisa kuma wakho, ngoba uyena odlale indima ebalulekile ukuthi lo mcimbi uzibelana namhlanje. Ngithi nje ma siyabonga kakhulu for ukuthi ube khona kuqala kuze kube manje, noma wawuthuka ukuthi kazi uyofika yini ngosuku lomcimbi uGatsheni, ngazi kanti ngathi uzobaleka mhlampe enzeni, kodwa-ke sithi nje siyabonga ukuthi wakhona ukubekezela usisi wamkhulisa. Njengamanje uyahamba uyogana, uyamkhipha indodakazi yakho yona, uyaqala nqa ukhipha indodakazi yakho iyogana. So sifisa ngathi konke ngaqhubekela phambili, kuhambe kahle yonke into ya. Mfethu, yazi usemncane, kodwa into oyikhulumayo ngiyayizwa ukuthi iyaphatheka, inamandla. Le video izofinyelela nabantu basemzini uGatsheni. Mhlawumbe nje amazwi asuke enhliziyweni yakho ongawasho kuyena njengosibari wakho osenza into enhle kangaka dadewethu. Ngithi nje Gatsheni, siyabonga ukuthi okwazi ukuthi uzokhipha usisi la ekhaya, uzofika uzoshuthi kuyacaca ukuthi ngenkathi ukuthi ubona intombi kwacaca ukuthi ubona umuntu ongamenza unkosikazi wakho wakusasa, wambona efanelekile. Siyabonga kakhulu ukuthi ukwazile ukuthi ugcine uzofika usugcina la usufika khona, usuzomkhehla khona, usuzomgana, sigcine sekunkosikazi wakho ngokuphelele. Sithi nje siyabonga kakhulu Gatsheni, indoda mpongo. Awusuke wedwa, siyabonga mfethu. Yebo. Akuthina sonke, akuthina sonke soyiphilisa ingane, abanye bayophila ngothando. Thatha isinqumo sokushova ingane, ingane yangodla. Akuthina sonke, akuthina sonke soyiphilisa ingane, abanye bayophila ngomthando. Thatha isinqumo sokushova ingane, ingane yangodla. Akuthina sonke, akuthina sonke soyiphilisa.